bese fake amatende kwabizwa ama catering kuza abakhonyana bezokhokha ilobolo. Abakhonyana bangafika. Siyazazi ke lezo zinto thina nje esihlala emalokishini zihlale zenzeka ukuthi kuthiwe ilobola party kuze kufake ngisho ama welcome board kubizwe ama decor kubizwe nje into eziningi abanye bazibalobolelwe ngisho ama hall or ema hotel khona ngisho ama lobola calculator kukhona abantu abane profession nje ukuthi what do you do for a living athi amelobola negotiator. So namhlanje ngifuna ukwazi ukuthi ngempela what is the correct process yokuthi ngizolotsholwa. What is the correct process? Kwenziwa njani mengabe kuthi uzolobola? Ukhipha amakhadi umema abangani bakho, umeme ihlobo, uqasha catering kuqoqwe ngisho khona bayabhala ngisho ikhipha ezibhaliwe. Thenjiwe lobola negotiation day.